Yeah, sis. Hayi, cha Shem. Uyabona ke la? Hayi, uthandana nensizwa emadodeni. Nango usiqalile. Uyayazi into engabuzi. Into evele ifike. Nakya? Hayi uyabona ke mina. Hayi, Shem. Ngiyamsaba Shem. Hayibo, ngiyamsaba nje. Hayibo. Uphela umbona ngokuthi nje avesana ngiqamba igama elithi nje izwe lakhe. Nakya, Uyangizwa ke manje? Yes. Lokho nje mina kungichazela ukuthi akafuni lutho ngami. Kanti ke futhi alifakwa lapha ya. Kodwa okubhlungu ukuthi nje usevezana washala umfana lo wakadlamini. Engenzanga lutho bakithi. Ngeke. Uba ngizwe kusafanele ahambe yosholeza lapha kadlamini. Uba ngizwe nje angalingaza yenze leyo nto Hayi leyo. wena. Uyamazi lo sisi wakhona lapha. Lo weyisayo. Usuyakhula Futhi kube kuyangama ngcono kube uba ngizuvele kwalitheza kuyena. ekhaya lo muntu wona wakhe. Uzothini makukhona umuntu okuzwayo? Kodwa iyazeni wena ye ukuba